uJesu Kristu inkosi. Angiphinde ngibingelele futhi obaba, omama, insizwa, intombi noSunday School egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngicela ke sifunde incwadi yevangeli ngokuNaMateyu isahluko 5 verse number 9. uNkulunkulu ke unalo umbiko namhlanje ngempilo zethu. Ngicela ngikhuleka ngibuza kuNkulunkulu ukuthi ngizokhuluma ngithini. Ngiselapha emkhulekweni bafika ukuthi Mateyu 5 verse 9. Ngahlupheka ke ukuthi makufika le mpendulo ngizokhuluma ngithini ngale ndaba yokuthi kufundeka kanjena babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Ngazibuza ukuthi ngizokhuluma ngithini ngalamazwi. Emva kwalokho ke sengiqedile ukukhuleka ke uNkulunkulu wambona ukuthi ufuna ukuthini ngalamazwi empilweni zethu. Ngoba mina engqondweni yami benginelinye itext noma indaba esingakhuluma ngayo, kodwa uNkulunkulu wathanda noma kwaba kuhle kuyo ukuthi namhlanje sikhulume ngale ndaba. Ngoba ke sesifundile, ake ngiphinde ngifunde ngesingisi kuthiwa blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Ngicela uma ngikhabela asikhulekele bese siqhubeka nayo. Okusenhlizweni yakho kodwa ukuthi uthini ngisho namhlanje. Nami ubakujali nkosabo umi phambi kwethu. Siyamazi Nkosi, ngicela ukhave ngegazi lakho ukuthi lokho ezokukhipha Nkosi esinikeza lona ulikhave izwi lakho ngegazi lakho ukuthi sitha masingalintshontshi Nkosi masifinyelele ezinhlizweni zethu silizwe. Siyabonga Nkosi
nomusa wakho uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu. La esifunde khona ke sizwa ngesibusiso isibusiso somuntu olamulayo, ukuthi umuntu olamulayo ubusisiwe ngoba ekugcineni lo muntu ubizwa ngomntwana kaNkulunkulu. Umuntu ke makuthiwa ungumntwana womuntu othize kusho ukuthi uzelwe kulowo muntu lowo ukuze abe ngumntwana. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uNkulunkulu uqobo lakhe uyalamula uma kunjalo. And elesilungu lithi peacemakers, abenzi bokuthula. Bese lithi ke ngoba labo bantu bazobizwa ngamadodana kaNkulunkulu. Kusho ukuthi umuntu noma ungowesilisa noma ungowesifazane uma edala ukuthula ubizwa ngendodana kaNkulunkulu. Kodwa ke sikhuluma la ngokuthula kukaNkulunkulu. Siyakhumbula uma ubheka ngicabanga ukuthi amakhosi okuqala isahluko 18 lapho inkosi yase-Asiriya noma lo wayethunywe inkosi yase-Asiriya uRabshakeh ethi uHezekiya inkosi yakwaJuda makadale ukuthula phakathi nayo. Emva kokuthi inkosi yakwaJuda uHezekiya ehlubukile amaFilisti ekuthenini bawakhokhela intela noma babe izigqila zabo mangabeka ngaleyo ndlela. Asikhulumi ke ngokuthula kwasemhlabeni, asikhulumi ngokuthula okuvezwa isitha. Uyazi kwesinye isikhathi abantu abangakholwa ngababona benokuthula emndenini yabo, izinto zibonakala zihamba kahle, kanti ukuthula lokhu okuvezwa isitha ngoba vele isitha sihambisana nalowo muntu lowo. Kodwa la uNkulunkulu noma inkosi uJesu ikhuluma ngesibusiso sabantu abadala ukuthula noma abalamulayo. Umuntu kulamula ngoba kunokuxabana phakathi kwabantu abathize noma izizwe ezimbili noma abantu ababili noma ingxenye ezimbili zabantu. Bese lo muntu uyalamula, mayelamula lo muntu usuke ezama ukuthi makube nokuthula phakathi kwalaba bantu abaxabanayo. Ngoba uma kungekho kungenzeki ukuthula phakathi kwalabo bantu abaxabanayo, ekugcineni kungahle kuvele isidumbu khona la. Kungahle kuvele ukufa okwavela ngoSathane. Kaningi ke isiphithiphithi uSathane uyasiveza uma kuqale kwasebenza uNkulunkulu. Umuntu wokuqala noma angithi yebo umuntu wokuqala owafa esimaziyo, angikhulumi ngesingabazi, esimaziyo eBhayibhelini nguAbel. Ngesikhathi kwamukelwa nguNkulunkulu umnikelo wakhe, okuwukuthi umnikelo kaAbel wawuthandeka kuNkulunkulu, umfowabo waba nomona, akwangabakho ukuthula empilweni yakhe uKhayini. Lokhu ngabikho kwakhe ukuthula nakho kwamxabanisa noNkulunkulu. uNkulunkulu ke emuhle wazama ukuthi amsize uKhayini. Ngicela ukubhadala. Uma ezama ukumsiza, mhlawumbe useduze nefastela ngabo nefastela ukuze kungene umoya. uNkulunkulu ngaleso sikhathi mayesiza siyakuthola lokho ngicabanga ukuthi uGenesis 4 esiza uKhayini. uNkulunkulu wayenza ukuthula la ukuthi uqala ukuthula makube kuyena uKhayini
emnikeza nethuba lokulungisa impilo yakhe ethi unyukubaleleni bheka uma ungenzi kahle isono simi ngaphandle eminyango sifuna ukungena isono kodwa uthe egcineni uNkulunkulu kanti uverse 7 kepha wena umelwe ukusinqoba mhlawumbe sesifunda ngoba sengize ngagcina sengiphatha le verse le muqala lapha ku verse 6 ake ngifunde ngesilungu lapha so the Lord said to Cain, why are you angry and why has your countenance fallen? If you do well, will you not be accepted? Kusho ukuthi ubengenzi kahle uKhayini ukuze angamukelwe nguNkulunkulu. Kusho ukuthi uyena uKhayini lo ongamukelwanga nguNkulunkulu. Njengoba sizwa ngithi kwabase Roma 12 verse 2 mayethi umpostoli uPaul uyasincenga ukuthi sibe ngumnikelo ophilileyo othandeka kuNkulunkulu. Kuthiwa ke la ku verse 7 if you do not do well noma if you do well will you not be accepted, and if you do not do well sin lies at the door and its desire is for you, but you should rule over it. uNkulunkulu la wayesizokhayini ukuthi qala akabe nokuthula ngoba lokunyukubala kwakhe kwakukhombisa khona ukuthi ubengenakho ukuthula. And abanye abantu basuke bexabana ngemlomo indaba eqale emlonyeni. Ngithanda ukuthi ngiyathanda uqale ngikhulume ngendaba kaDavide ngoba kaningi inkosi uJesu abebefuna ukusizwa kuyona bebethi Jesu ndodana kaDavide ngihawuke. Uma kaningi ngifunda indaba kaDavide kaningi kuyafika isithombe senkosi yethu uJesu ukwenza kwa izinto. Mhlambe noma singasavulanga kodwa uma ubheka ku 1 Samuel chapter 17 ngoba indaba ezokuthanda ukuthi ibe leyo mangabe uyifunda noma sifunda la. Angithanda ukudla isikhathi ngoba ngo1 sizobe sesinganalo ithuba. Ngifisa ukuthi singathatha isikhathi eside. Bekunempi phakathi kwamaFilisti nesizwe sakwaIsrael. Abanye bemi kulesigodi esingala, abanye bemi kwesinye isigodi esingala. Waphuma umntondoshiya wendoda uGoliath igama lakhe. Ube umubheka ngokubala kwethu ngoba sisebenzisa amamitha ubecishe abe u3 meters. Ngicabanga ukuthi mina ngiyi1.4 meters njengoba ngibona nje. Kusho ukuthi mhlawumbe ubungaphinde ubeke mina ngaphezulu ukuze ngilingane noGoliath ngobude. Indoda le ebeyaziyo ukuthi indoda yempi yatrainwa kwasebusheni bayo. Itrainelwa impi. Le ndoda for 40 days imemeza kubantu bakwaIsrael ithi makuphuma oyedwa phakathi kwenu alwe nami. Uma lo muntu engahlula mina angibulala, silibambe leli lokubulala. Uma engahlula lo muntu angibulala, thina amaFilisti sizoba izigqilazeni. Kodwa uma mina ngimahlula ngimbulala, yinina enizoba izigqila zethu. Uthena uNkulunkulu lapha ku verse 7 ku Genesis 4 kepha wena umelwe ukusibusa ini isono. Kusho ukuthi kunempi phakathi komuntu nesono. Isono simi ngala, umuntu umi ngala. Ngala uthi uNkulunkulu wena umelwe ukusibusa isono. Isono naso siyasho sithi no, ngizolwa nawe mina, manje ngakuhlula uzoba isigqila sami. Ithi inkosi uJesu umubheka kuJohn isahloko 8 ku verse 34. Uma umuntu enza isono, uyini? Uyisigqila sesono. Usebuswa isono.
isono sesiyinkosi kulomuntu. Uthi uNkulunkulu ke kuKhayini, wena umelwe ukusibusa isono. uGoliathi ke nangu emele isono. And lesono lesimanga busibona. Hayi uvela ubheka ubona bengiyini mina. Mangibona lo mdondoshiya wensizwa ngiyacabanga ukuthi kuphela 40 days nje uSawuli uyabheka ukuthi 1 ngigcotshiwe. Yazi ngigcotshwe uNkulunkulu ngomprofeti kaNkulunkulu. Kodwa mangibheka lo mdondoshiya wendoda. Hayi ngiyabona ngiyilutho mina. Angeke ngikwazi ukulwa nalo muntu. Mhlambe kaningi uwelesonweni. Ngoba uthi uma ubheka lesono tayile into yangihlula. Ngizoyinqoba kanjani lento le? Ukhohlwa ukuthi no ubizwe uNkulunkulu. Awuzibizanga wena. Awuziphendulanga wena kodwa uphendule uNkulunkulu. Ithi inkosi uJesu aningikhethanga mina, yimina enginikhethile. Kanti usaba lesono nje ukhethe ubani wena? Uzikhethe wena yini? No. Manje inkinga kaSawuli bese khohliwe ukuthi ukhethe uNkulunkulu. Ubesekhohliwe ukuthi uhamba noNkulunkulu. Ngeviki edlule sithena ke into ekhulumayo igcina isiyenzeka. Lento lena ukushuthi uSawuli wagcina seyikhuluma enhlizweni yakhe ukuthi angiyilutho. Kanti usekhipha uNkulunkulu kini. Ngoba mayethi mina angiyilutho kusho ukuthi uNkulunkulu akayilutho lo ngaphakathi kwakhe. Ngoba phela ubala noNkulunkulu, uNkulunkulu kumele abe ngaphakathi kwakhe. Ngakho ke uma bezosho njengoJoshua noCaleb bathi no, noma ngaba ubonakala wena ungumdondoshiya wendoda, kodwa mina ngihamba noNkulunkulu. Ngakho ke wena sono awuyinto yalutho. Amazwi lawa akhulunywa nguDavide. Ngokobuntu uDavide sasingathi kwakungumuntu owayengento yalutho ngoba wayemncane vele kwaluseni. Noma esethi ugqokiswa impahla zobusosha azimeneli ziyamsinda. Akakwazi ukuhamba efaka lezi impahla lezi. Ngobani? Ngoba ziyamsinda izinto zezwe. Lezi zikhali athi bambathisa zona bambathisa ngezikhali zezwe. Mhlawumbe uhluleke nje ezonweni empini yakho nesono ukuthi usuke wembatha izikhali zezwe. Shiya izikhali zezwe zidedele wembatha uNkulunkulu. uDavide waziphumula lezi impahla. Wathi ngiza kuwe mfilisti ngoJehova ngegama likaJehova. Bhekana nalempo obhekene nayo ngegama likaJehova. Khohlwa ilezi zinto zabayishoya abantu. Khona umunye cishe wayekhuluma ngazi noma kuFacebook yini eshumayeli wesifazane. Ngasheshe ngayivala ke leyo ntshumayelo ngoba ngabona ukuthi ngumbhedo. Uthi akashadile. Hayike akusona icala lelo ukuthi akashadile. Uthi unengane esikhulile. Cishe wathi sifunde euniversity. Uthi abantu bayambuza ukuthi yini engena boyfriend ebe ekhulile esemdala wenza kanjani abantu besehluleka kangaka benama boyfriend. Uthi hayi yena uzigcina ebusy ngomsebenzi uhlala ebusy. Ngabona ukuthi ke ngumbhedo ke lo lento ayikhulumayo ayikho ezweni. Ngokwazi kwami izinto ezimgcinayo umuntu ukuhlala ezwini likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Okwesibili ukukhuleka, ithi inkosi uJesu ukhulekana ukuze ningangeni ekulingweni nokuzila ukudla. Yilezo zinto ke ngizaziyo mina. Ukuthi umuntu ahlala abe busy nemisebenzi yakhe, lokho ngikwazi ukuthi kuyamqhelisa umuntu noNkulunkulu. Ngoba uma uNkulunkulu ekhuluma noJoshua uthi incwadi yalesi siprofeti mayengasuka emlonyeni wakho. Uma ubhizi nezinto zakho ke ungekho kule ncwadi ke uzoba busy. Uzohlangana kanjani ke nokuthi amazwi kaNkulunkulu angasuka emlonyeni wakho ngoba ile business lakho elizogcina lingasuka ngemlonyeni wakho. Angisho ukuthi ku-wrong ukwenza ibhizinisi ningangizwa kabi. Kodwa into ayishoyo akayisuselanga ezwi. Ilapho ke ngabona ukuthi okay angisayilaleli ke lento. Ngoba
lo muntu uzolwa ngezikhali zenyama. uSawuli akabhekani nje noGoliath ngoba naku bethemba izikhali zenyama noma ibheka izikhali zenyama ngeke zimsize ngalo. Lezi inhlolo ezinye eziwu10 ngaphandle koJoshua noCaleb babheka izikhali zenyama mabethi bayibona izikhali zenyama abanazo babona ukuthi izinto zalutho ngeke singene lapha kulelazo lesikhali. Kanti ubani othina bayigcina? Bekuyibona noma bekuNkulunkulu. Ubani othena umele ukusinqoba isono? Qhamuka kuwe lokho noma qhamuka enkosini. Bhekana naleso sono usinqobe ngoba umelwe ukusibusa. Kusho ukuthi ngamanye amazwi mawuhlulekile ukusibusa sona sizobusa wena. Lento yesho uGoliath. uDavid ke wafika wayelamula indaba ngokuthi afike noNkulunkulu azokhombisa ukuthi isizwe sakaIsrayeli isizwe esibuswa nguNkulunkulu esingabuswa yisono. Masibuswa nguNkulunkulu siyanqoba ngaso sonke isikhathi. Asehluleki ngoba sibuswa nguNkulunkulu. Uyothola ukuthi the only time isizwe sakwaIsrayeli sihluleke khona empini ingoba besiya empini singenaNkulunkulu. Uhluleke nje esonweni ingoba uNkulunkulu bengasekho kuwena. Ngoba lithi iBhayibheli okuNkulunkulu losenkosini uJesu akoni. Uzuqala uhluleke nje ungene esonweni ngoba usuke wasuka enkosini. Bengisakhuluma ke ngendaba yabantu ababili abaxabanayo noma izizwe ezimbili ezixabanayo zixabana ngomlomo kodwa indaba yayiseza ezikhwepheni. Kodwa besisakhuluma nje ngendaba yomlomo kodwa futhi ibe ithinta izikhwepha ibe ithinta ukufa. Ngoba ngithe sibambe leli gama lokufa. Uthe uGoliath uma engibulala ngamanye amazwi kusho ukuthi kumele isono ngisibulale noma mina ke ngiyife maqondana nesono sife kimi nezwe life kimi kusho ukuthi mangilibulale izwe kimi ukuze ngibuse phezulu kwezwe. uIsrael uhlupheka kanjena nje namhlanje usalo nesizwe saGaza saseGaza nje ingoba akabulalanga bonke abaseKhenani uNkulunkulu ayethena mababulawe. Uhlupheka kanjena nje ingoba akabulalanga. And mina nawe uma singabulala isono sizohlupheka kuze bephakade. uNkulunkulu ufuna ukuthi masibulale isono ukuze sibuse phezulu kwaso. Ngeke ubuse phezulu kwaso ungasibulalanga. Kudinga nje kufe nje juqu siphele. Sisakhuluma njalo ngendaba yesibusiso somuntu olamulayo. Eselamlile uDavide wathola indodakazi yenkosi ukuba ibe ngumkakhe. Thola isibusiso waphinde futhi noma ngicabanga ukuthi ubesegcotshiwe vele ukuthi abe inkosi. Kodwa uDavide into afika ayenza into yokuqala engakathatha umbuso ngokuphelele ubonakala wafike walamula. Inkosi uJesu ke iBhayibheli lisitshela ukuthi iyinkosi yokuthula. He is the Prince of Peace. Lokho siyakuthola kuIsaiah isahluko 9. Isaiah chapter 9 verse 6 no 7. Noma uzobheka lapha kuIsaiah chapter 9 6 no 7 sifunde nje. Ngokuba sizalelwa umntwana siphiwa indodana umbuso uyakuba semahlombe akhe negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo uNkulunkulu onamandla uyise ongunaphakade inkosi yokuthula. Umbuso uyakuba mkhulu ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sikaDavide nasembusweni wakhe ukuze uqiniswe usekelwe ngokwahlulela nangokulunga
kusukela manje kuze kube phakade. Ukushisekela kukaJehova Sebawoti kuyakwenza lokho. Lapha kuverse 6 lacaciswa khona ukuthi inkosi uJesu iyinkosi yokuthula. Yekhona lapho kuverse 6 ophinde futhi uthole khona ubuthathu bukaNkulunkulu umuyifundisisa kahle. Uyise ongunaphakade, inkosi yokuthula, umaluleki omangalisayo. Umaluleki omangalisayo ngikubuka njengomoya engcwele ngoba nguye ozasifundisa konke. Ngamanye amazwi esifundisa uyasiluleka ukuthi senze njani. Sithola ubuthathu bukaNkulunkulu la kuverse number 6. Futhi phinde kuthiwa indodana. Lapha kwelesilungu kuthiwa ubusisiwe owenza ukuthula ngoba uyakuba indodana kaNkulunkulu. Inkosi uJesu ke yaba indodana kaNkulunkulu futhi ibe iyinkosi yokuthula. Ma inkosi ke yokuthula, ngamanye amazwi ubusa phezulu kokuthula. Uma uzobheka emva kokuthi sivuke ethuneni isingena phakathi kwabafundi bayo, ithini? Ukuthula makube kini. Yabona ukuthi inkosi yokuthula kusho ukuthi ngamanye amazwi abantwana bakaNkulunkulu olunye lwezimpawu zabo njengokuba Galatia 5 ukuthula. Ngoba inkosi uJesu iyinkosi yokuthula. Uma uzithola ungenakho ukuthula kusho ukuthi yazi ukuthi awusiyona indodana kaNkulunkulu. Ngoba indodana kaNkulunkulu iyinkosi yokuthula. Kumelwe uma ungumntwana kaNkulunkulu ube nokuthula ngisho noma sekunesiphithiphithi ekhaya. Noma sekuthiwa baxabana nawe kuneyinkinga kodwa ube nokuthula. Yazi uPaul benosile yangimangaza indaba yabo. Sebeshayilwe babekwa kwesokufa. Mabefika befakwa ejele. Bafika ejele bayahuba badumisa uNkulunkulu. Ngamanye amazwi laba bantu noma sebeshayiwe kodwa basenokuthula kakhulu. Ngoba uNkulunkulu wabo uyinkosi yokuthula. Yona ke lenkosi yokuthula kuthiwa ke babusisiwe abantu abadala noma abenza ukuthula, ngoba kukhombisa khona ukuthi bakwenza ukuthula nje bafuze ubabu wabo uNkulunkulu. Ngoba uSathane uyi-opposite, udala abantu uSathane udala ukuphambana. Yikho umuntu uzothola ukuthi mayeke waphenduka abanye mhlambe kungenza ukuthi bakhona phakathi kwethu abake bathi mabephenduka bebancane baxoshwe emakhaya. Bekunokuthula umuntu ehlezi kahle ekhaya, wanela umuntu waphenduka, hayi ngisho abazali bakhe baxabana naye kwaphela ukuthula ekhaya. Ngobani? Inkosi yokuthula le. Kodwa manje makusekhona uSathane phakathi kweleli khaya oyi-opposite yokuthula, kuba nokuxabana. Kukhona ukuxabana kuba khona ngenxa yokuthi kune-opposite yokuthula. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kuze kube khona ukuxabana nje, yazi ukuthi lapho kukhona okuphambene noma omelene nokuthula kuleyo ndawo. Akukwazi ukuthi kube nokuthula kube kukhona inkosi uJesu kuphinde kube khona uSathane. Angeke kwenzeke. Kufanele kube khona oyedwa wabo ukuze kube nokuthula. Makhona inkosi uJesu yona yodwa kuzoba nokuthula kulelo khaya. Kanti mangaba kukhona uSathane nonenkosi uJesu ngeke kube khona ukuthula. Ngeke, ngoba lo ngenakuthula ufuna ukuthi nalo nokuthula akalahlekelwe ukuthula kwakhe, ngoba mayilahlekelwe ukuthula kwakhe ulahlekelwe ubuzibulo bakhe, ubudodana bakhe, njengo-Esau owalahlekelwa ubuzibulo bakhe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kuyenzeka umntwana kaNkulunkulu alahlekelwe ubuntwana bukaNkulunkulu bakhe noma ubuzibulo bakhe noma ubundlalifa bakhe bezulu ngoba exabene noNkulunkulu. Yikho sithola lawo mazwi ukuthi uEsau walahlekelwa ubuzibulo bakhe, kodwa futhi abuntshontshwanga nguye wathengisa ngabo.
ungathengisini ngobukhulu bakho. Inkosi uJesu ke iyinkosi yokuthula. Elinye lamavesi elisikhombisa lokho 1 Timothy chapter 2 verse 5. Sekhuluma manje umoya ingcwele efakaza ngomphostoli uPawulu. First Timothy chapter 2 verse 5. Sorry, yeah. Second Timothy. First Timothy chapter 2 verse 5. Ngokuba munye uNkulunkulu, munye nomlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu Jesu. Inkosi uJesu ifika emhlabeni izofa ukuze kube nokuthula phakathi kukaNkulunkulu nomuntu, kuyeke ukuthi kube nokuxokozela ngoba umuntu ubexabene noNkulunkulu ngokuthi umuntu aphambane nentando kaNkulunkulu. Kodwa siyezwa makuprofethwa ngenkosi uJesu ukuthi iyinkosi yokuthula. Yikho ke le nkosi misifikileke ethanda ukuthi bonke abantu basindiswe. Mayifika emhlabeni ifika izosilamulela olakeni lukaNkulunkulu. Ebeluzosehlela ingunaphakade. Yafika yona yazoba ngumnikelo ngoba yayithandeka kuNkulunkulu. uNkulunkulu mayibheka yona indodana yakhe abona ukwenza kwayo abesiyayithanda. Yikho noma sikhuleka inkosi uJesu siluleke ngokuthi asokhuleka egameni layo. Okuwukuthi uNkulunkulu uyamazi ukuthi umuntu wonile. Sonke sonile. Kodwa ngesikhathi mangikhuleka mina ngithi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ngamanye amazwi kube ngazi ukuthi engqondweni kaNkulunkulu ngibuyisa indodana yakhe. Bese mase kuvela isithombe sendodana yakhe uNkulunkulu, bese kwazi ukuthi amukele umkhuleko wami. Umkhuleko wami ufike kuNkulunkulu via indodana yakhe inkosi uJesu. Ngoba akuzange kube khona ukuphambana phakathi kukaNkulunkulu nenkosi uJesu. Akuzange kube khona ukuhlukana phakathi kaNkulunkulu nenkosi uJesu. Ukuze mina ngikwazi ukuhlangana noNkulunkulu kufanele ngiye kuNkulunkulu ngenkosi yethu uJesu Kristu ngale nkosi yokuthula ukuze kudaleke ukukhuluma noma ukuhlangana phakathi kwami noNkulunkulu, ngoba le nkosi iyinkosi yokuthula. Izwi lethu lithi babusisiwe abalamulayo noma abenza ukuthula, ngoba kuyakuthiwa ngabantwana noma ngamadodana kaNkulunkulu. Siselapho sesikhulumile ngenkosi uJesu ukuthi inkosi yokuthula. Sakhuluma ngoNkulunkulu ezama ukuthula, ebese kukhona phakathi kwakhe noKhayini esenza indlela yokuthi akube nokubuyisana ukuze angagcini ona uKhayini. Kodwa uKhayini akamlalelanga uNkulunkulu. Mhlambe namhlanje sizwa lamazwi nje ingoba uNkulunkulu khona ayibonayo ukuthi kumele siyilungise. Ngoba uma singayilungisi khona la soshayisa khona. Bese sixabane noma siphambane kakhulu noNkulunkulu. Khani kugcineni wagcina sethola isiqalekiso. Ngobani? Before athola isiqalekiso, waqala izwi likaNkulunkulu akhuluma naye. Ngoba uNkulunkulu uyaqala umuntu amxwayise kuqala. Umbuzo ukuthi ke yini ke mina engingayenza kulolu daba? Ngoba phela sizwile ukuthi inkosi uJesu inkosi yokuthula. Ngingenzani ke mina? Ngoba kuthubusisiwe umuntu olamulayo. Ngiyolamula mangona abantu emgwaqweni bexabana njengoba kulwizizwe nje ngiyolamula.
noma mhlawumbe singawuphendula lo mbuzo. Enye yezinto engikholwa ukuthi idala ukuxabana phakathi kwabantu nezizwe impakamo. Lento yaxabanisa uNkulunkulu noSathane. Namhlanje noma kulesi sikhathi esiphila kusona, nje sekuzophela unyaka wesibili manje awusuphelile. Kuxabana iRussia neUkraine. Kade kuthiwa hayi lempi mayiqedwe ngokuxoxiswana. Mangiyibheka lento le into edalela ukuxabana nento edala ukuthi kungapheli ukuxabana impakamo. Uma nje kungakhona ungazihlisa nje ayithobe. Ngicabanga ukuthi ngaphela leyo. Mhlambe nawe nami impi esidala esinayo noNkulunkulu noma edala ukuthi kungabe ukuthula phakathi kwami noNkulunkulu impakamo nje kuphela. Yileyo nto nje kuphela isono sokuqala esabakhona ekuphileni nje kukonke nje ukuphila. Ukuthi kwaqala lena ngazi. Kodwa isono sokuqala kwaba impakamo. Ekuzomela ukuthi ke sizame ukuthi silwe nempakamo. Enye impakamo iyacasha. Kube ngazi ukuthi hayi ngizama ukwenza kahle kanti mhlambe sekuphakama. Bese ngathi singayiqaphela impakamo. Lempakamo le iyona edala ukuthi kungabe ukuthula. Iyona edala ukuthi kungabe ukuthula ezulwini. Iyona edala ukuthi uSathane axoshwe ezulwini. Iyona engadala ukuthi mina nawe kusuke igama encwadini engcwele. Incwadi engcwele isezulwini kubhaliwe lapho. Ngamanye amazwi malisulwa leli gama lo muntu uhliselwa phansi kwalasha. Yini kumuntu angayenza kulolu daba? Uma ubheka umaHebheru sahluko 12 verse 14, nanzo into umuntu angayenza kulolu daba ekuthenini alamule. Khona amazwi ajwayele ukushoba umpostoli. Yenye yezinto angazenza umuntu, kodwa indaba le yokuthula kuyindaba ende kakhulu. Masingakhuluma ngokuthula nokulamula kungathatha isikhathi eside kakhulu. Ngeke siziqede zonke indaba. Njengakuye James chapter 5 verse 19 no 20. Ukuzama ukuthula lokho. Kodwa ke sizofunda lapha kumaHebheru 12 verse number 14. Kuthiwa zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibone inkosi. Kusho ukuthi sidala lezi zinto zombili. Ngeke ngasho ukuthi uRabshake mayithunyiwe inkosi yase-Asiriya uthi enkosini uHezekeli makenze ukuthula phakathi kwenkosi yase-Asiriya nenkosi yakwaJuda. Lokhu ukuthula bakungaveli kuNkulunkulu. Engikholwa ukuthi yikho leli verse lithi ke asizamele ukuthula nokungcweliswa ukuze umuntu angathi maye nokuthula ebe engangcwelisiwe acabanga ukuthi sekwanele. Kodwa lokhu ukuthula makuhambisane nokungcweliswa. Ngaphandle kwalezi zinto zombili ngeke umuntu awubone umbuso wezulu. Ngeke ayibone inkosi. Maye ngeke ayibone inkosi okuyinkosi yokuthula kusho ukuthi akasiyona indodana kaNkulunkulu. Ilokhu ukuthula ekumele umuntu akuzame ukwenza. Lokho futhi amazwi afanayo siyawathola kuRoma 12 verse 18. Kodwa kasazofunda ke lapho usungayifundela. Amazwi afana nala. Lokhu ukuthula inkosi uJesu ikhulumile futhi ngakho. Kuye uMateyu 5. Uma ubheka lapha ku verse number 38 kuya 48 uMateyu 5. Lento le ibicacisa indaba yokuthula ayikhulunywa inkosi uJesu. Mhlambe sothi ukusheshisa nje siwafundela amazwi la. Kuthiwa nizwile kwathiwa iso ngeso izinyo ngezinyo. Ngepha mina ngithi kini ningamelani nokubi. Kodwa uma umuntu ekumukula esihlathini sokunene mphendulele nesinye. Nofuna ukukumangalela akwamuke ingubo mnike nejazi singaqhubeki nje lapho. Ngesikhathi umuntu ekushaya ngalo
uSathane uzothi akakwazi wena. Fanele umkhombise ubani wena. Umkhombise wena unamandla wena. Mawungenamandla fanele umkhombise mina nginabafowethu. Akangazi ngizalwa kwabani. Nguwa kwasibani bani. Mina ngizomthengela isibhamu. Ngizokwenza ukuthi nokuthi nokuthi. Into yokuqala leyo uSathane elethe engqondweni yomuntu ukuthi avuse ikhwepha. Akufuke ikhwepha manje. Angathi lo muntu usekushayela ukumula isihlathi. Ufaka impama. Ithi mayikhala ngala ubona ukuthi nawe ungathi ungavuse yakho futhi. Angithi. Ithi inkosi cha mnikeze lesinye isihlahla sithi. Nomuntu ufuna ukuthi akwamuke ingubo. Vele umnikeze nejazi. Wenzani ngalokho? Wenza ukuthula. Yazi ngesikhathi ethi uyakushaya ngala umshaya ngala umnikeze lesi sihlathi. Niyophinda ngicabane. Uyophinda kusukele futhi. Hayi amathuba mancane. Ngoba uzozibona isibili. Into engagcina isiyenzeka, uyobona umphakathi kuyiwona usungenelela indaba, usulwa nalomuntu. Ngobani? Ngoba wena udala ukuthula nalomuntu. Kodwa ngesikhathi ukuphindisa umshaya umahlule, naye uzobuya okay, kufanele ngimenzele iplan ngishaya kanjani. Ngize ngimhlule. Makungenzeka sogcina bekhona ufaya phakathi. Uzoba khona ufaya uma ngabe akushaya ngala ubuyisele ngala. Hayi noma ngabe uyazokuphindelela futhi ezokuhlupha. Kodwa angikholwa ukuthi khona uzokufika lapho. Angikholwa uzobuya kubuyela isibhamu ukuthi awuziphindisela kuwena. Kodwa uma umshayile wabona ukuthi engashayeka uzobuya abantu okay ngihlulile ngisibhakele noma ngani kangishaye ngayo ngizofuna esinye isikhali kimi esikhulu kunalesa naso noma indlela engcono ngoba lo muntu uhlale ngihlula njalo ngcono vele ngimbulala qede nje ngayo ukuze ngibe nokuthula ngoba kuyaqala ukuthi akusekho ukuthula phakathi kwethu ngaphandle ukuthi kube khona ofana engeke kube khona ukuthula phakathi kwakho nesono ngaphandle ukuthi isono sife noma wena ufeke maqona nesono fanele kube khona ukufaka phakathi kwalokho kubili phakathi kwakho nesono phakathi ukuthi wena uyafa maqona nesono noma isono siyafa. Inkosi uJesu ukuthi ke ukudala kanjalo ke ukuthula nosuka ecindezela ukuba uhambe imayela libelinye hamba naye abemabili muphe ocela kuwe ungamflatheli ufuna utsheleka kuwe ngesikhathi ufuna ukutsheleka kuwe uyamnikeza uyacela kwenzakalani la umuntu onengqondo kahle uzokuthanda umuntu onengqondo kahle uzobona umuntu engajwayelana naye umuntu ohlakaniphile uzobona ngingahlalisana nalomuntu kulo mphakathi kuyahlaleka kule ndawo kuyahlaleka ngoba ini unokuthula lokuthula kudalwe yini yena ubengakudalanga lokhu kuthula kodwa wena indlela owenze ngayo udale ukuthula ngamanye amazwi ulamule impi ebifakwa yisithu Sathane lo muntu esetshenziswa uSathane ngabo wena wawusudala ukuthula ngokwenza kwakho ngalokho ukudala kwakho ukuthula kuzokwenza ukuthi ugcine usubizwa ngomntwana kaNkulunkulu. Ngubani ozokubiza ngomntwana kaNkulunkulu? La emhlabeni maningi amabandla abantu bahamba bebizana ngabantwana bakaNkulunkulu kodwa la mazwi aphuma eNkosi yethu uJesu Kristu okuthi iyona ezothunga umntwana kaNkulunkulu. Kodwa musukwenzile ukuthula njengokuchaza kwayo njengokusho kwayo. Nizwile kwathiwa wothanda umakhelwane wakho uzonde isitha sakho. Ngesikhathi usizonde isitha sakho kuzoba khona ukuthula? Ngeke kube khona. Ngesikhathi kuthiwa uzonde isitha sakho bekuse testamenteni elidala lapho. Itestament elidala belisikhombisa okuzokwenzeka. Izitha zabo bekuyizizwe lezi zaseKhenani ebekufanele badle izwe labo. Isitha sethu isono, isitha sethu uSathane. Akusiyena umuntu isitha sethu. Asilwi nenyama negazi. Kodwa silwe nembuso yalomkhathi nemimoya. Isona sitha sethu ke leso. Ukuze kuthiwe la kuthiwe zonda isitha sakho. Ingoba izitha zabo kwakungabantu abedemonstrate isono thina. Ngokwempilo zethu ngamanye amazwi ke sisaqhubeka ke thina
nokuzonda isitha sethu susathana. Hayi cha asiyeki kuloko. Asimi kuloko. Kodwa la kuthiwa ke ithi inkosi kepha mina ngithi kini thandani izitha zenu. Nibabusise abaniqalekisayo. Nibaphathe kahle abanizondayo. Ngesikhathi umuntu ekuzonda ekuphethe kabi wena uyamthanda. Ngesikhathi ekuqalekisa umuntu mayekuthuka uyaqalekisa. Mayithi nja uyaqalekisa. Uyakuthuka wena uyambusisa. Ukuthi uzombusisa uthini ke sekovela enkosini ngaso leso sikhathi kodwa wena uyambusisa. Lento lena yenziwa inkosi uDavide ngesikhathi ezingelwa uSawuli. uSawuli efuna ukumbulala. uDavide ethi ngingambulala kanjani ogcotshiweyo kaJehova na. Ngamanye amazwi kuyisibusiso ukubizwa ngogcotshiweyo kaJehova. Noma ngabe uSawuli besenqatshiwe nguNkulunkulu. Kodwa ukumbiza nje ngalelo gama bekuwukumbusisa lokho. And ukungalwi naye kwakhe bekuzama ukuthula phakathi kwalaba babili. Yebo waqhubeka uSawuli nokumzingela. Kodwa uDavide wayeselokhu emile ekuzameni kwakhe ukuthula phakathi kwakhe nabo bonke abaseduze kwakhe noma phakathi kwakhe noSawuli. Usukwakuzama yini ukuthula phakathi kwabantu ohlala nabo nakulabo abantu abakuhlupha kangaka. Noma mhlawumbe usuyabahleba. Mhlawumbe usufisa ukukhuluma ngabe ubonthi yakushisa lento ungayikhuluma lento ikhiphe lento uyakuhlupha lento. Ukuthi nibhekile nje usibanibani wenza ukuthi nokuthi ukuzabukeke kabi. Yebo akamuhle phambi kwaNkulunkulu ngiyavuma. Kodwa uyokukhulumelana komunye umuntu. Ufuna ukuthi nalo muntu ambuke kabi. Uzokwenzani ngalokho? Yabona manje ukuthi usudala ukuthi akungabikho ukuthula phakathi kwalomuntu naloya muntu. Awudalanga ukuthula la. Kodwa mangaba wena umbusisa bese indaba lakho noNkulunkulu udile nayo noNkulunkulu uzamela ukuthula awudala uxabana. Kodwa ngesikhathi uyohleba omunye umuntu udala uxabana. Modala uxabana wenza njani? Wenza umsebenzi kaSathane. Omunye umsebenzi kaSathane uyindodana kabani? Uyindodana kaSathane. Akwazi phela ukuthi wenze imisebenzi kaSathane bese uba indodana kaNkulunkulu. Akwenzeki lokho. Cha. So ngesikhathi uqala nje umhleba umuntu wazi kahle ukuthi ngiyamhleba lo muntu. Uyodala ukuxabana phakathi kwalapha ababili. Noma ngabe kuthiwa ke awufiki kulona omunye uthi hayi usibambane utheni ngawo cha. Awukhulumi ngalokho ukhuluma nje usibambane usengenza ukuthi wangenza ukuthi uthi lona makambuke kanjani. Nami lo sumfaka esilingweni futhi. Ngokwesibili lokho usumfaka esilingweni. Umsebenzi kaSathane lo ukuthi ufake umuntu esilingweni. Umlingi nguSathane. Wayengumlingi wasekuqaleni. Uyena owalinga uEva wasekuqaleni. Wena mina usuzoba umlingi. Esikhundleni sokuthi udale ukuthula udale uxabana angazi kuyini. Asiqhubeke. Ukuba nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini ezwa ke zonke lezi zinto ezibale ngenhla inkosi. Ukuthi mase sizenza lezi zinto sizama ukuthula ngalendlela. Lokho kusenza ukuthi sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kusho ukuthi ukungazenzi lezi zinto kusenza ukuthi singabi ngabantwana bakaNkulunkulu. Noma singabona abantwana bakaNkulunkulu kusho ukuthi singabantwana bakaSathane. Ithi inkosi uJesu kuJohn 8:34 nina ningabantwana bakayihlo uSathane. Ngoba ayengumqambi manga wasekuqaleni. Alikho iqiniso kuye mayekhuluma mangokhuluma ngokwakhe. Kusho ukuthi amanye amazwi spiritually umuntu ophila emhlabeni uphakathi kokuthi ungumntwana kaSathane noma ungumntwana kaNkulunkulu. There is no in between. Akukho ukuthi angabi ngumntwana kaNkulunkulu umuntu aphina ngabe ngumntwana kaSathane. No, there is no in between. It's either ungumntwana kaNkulunkulu ngoba uzenza lezi zinto ezishiwe inkosi uJesu
noma ungumntwana kaSathane ngoba ungazenzi lezi zinto lezi. Akukhulunywanga la ngokuphinga, akukhulunywanga la ngokubulala. Cha, ilezi zinto nje ukuthi umuntu akushaya nje ngala. Mawuziphinisela uphingile, awubulalanga, awufisa umnivuka kamakhelwane, no. Wangazenzi lezi zinto, you are disqualified from being the son of God. Kwenza ukuthi ungabe saba ngumntwana kaNkulunkulu. Ukuba nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini ngokuba yena phumisa ilanga phezulu kwababi nabahle, anise imvula phezulu kwabalungileyo nabangalungile. Ngokuba uma nithanda abanithandayo, nina mvuzo muni na? Abenzi njalo nabathelisi na? Futhi uma nibingelela abafowenu bodwa, nenza lukhuni luni na? Abenzi njalo nabezizwe na? Abezizwe phela bayisiphinzelelayo. Abenzi lokhu nalokhu nalokhu. Manje thina sesonza njengabo, masenza njengabo kusho ukuthi njengoba uyise wabo uSathane futhi nathi simdibongile nabo. Verse 48. Ngakho ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uyihlo wasezulwini ephelele, ukuze ube ngumntwana kaNkulunkulu njengobaba uNkulunkulu esezulwini. Kufanele uphelele kulezi zinto ezishiwo iNkosi Jesu, uzenze lezi zinto lezi. Enye yezinto ke umuntu ekufanele ayenze ukuze adale ukuthula. Manje sengikhuluma ke ngokuthula phakathi komuntu noNkulunkulu, ngoba sizwile ukuthi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu, ngoba kufanele kube khona ukuthula phakathi komuntu noNkulunkulu egcinile. Hayi umuntu noSathane, hayi umuntu nesono, kodwa egcineni lokhu ukuthula kufanele kube ukuthula phakathi komuntu noNkulunkulu. Yilabo abantu ke kuthiwa babusisiwe ke abalamulayo. Ngamanye amazwi abantu abashumela ivangeli, umunye kade afakaza ngokushumela ivangeli. Lokho kuwukwenza ukuthula phakathi komuntu noNkulunkulu. Enomunye ivangeli uzolishumela ngenkambo yakhe. Nakho lokhu kusokwenza ukuthula phakathi komuntu noNkulunkulu. Kodwa ke futhi okunye kufanele ngizame ukwenza ukuthula phakathi kwami noNkulunkulu. Yebo kufanele ngikwenze ukuthula ngilamule phakathi komunye umuntu noNkulunkulu, kodwa futhi kufanele indaba iqale kimi. Ngicela ngilithandayo ukuthi mayiqale kimi imvuselelo. Ngayigijimisa kwabanye abantu kanti mina cha ngihluleka. Manje ke ayiqale kimi indaba. Uma ubheka lapha kulokhuza kuJohn isahluko 3 verse 5. Yenye izindlela lezi zokwakha ukuthula phakathi kwakhe umuntu noNkulunkulu. Noma ukubuyisana noNkulunkulu ngamanye amazwi. Kuthiwa waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Manje mayengene embusweni kaNkulunkulu akangeni ngoba engesiyona indodana kaNkulunkulu, akangeni ngoba engesiyena umntwana kaNkulunkulu. Yilento ezombamba ukuthi angene ezulwini. Yikho ke kufanele umuntu ke azalwe ngamanzi. Amanzi afana nezwi likaNkulunkulu. Sike sasho eqaleni ukuthi izwi likaNkulunkulu lifika njengemvula. Manje ke izwi likaNkulunkulu lifana namanzi ayisigezo. Izithi iNkosi uJesu senihlambulukile ngamazwi engiwakhulume kini. Bese okunye ke kuthiwa ke nangomoya. Ngamanye amazwi njengoba umuntu eziqu zintathu, umzimba, umphefumulo, ngumoya. Kusho ukuthi kumuntu kuze abe ngumntwana kaNkulunkulu, lesi siqu sesithathu singumoya
asibe umoya engcwele. Shuthi masikhuluma ngosibanibani sekubalwa nomoya engcwele lapho. Yikho uKhora noMiriam mabexabana noma beqala bephambana noMose, uNkulunkulu wabajezisa labo bantu. uMiriam wangena uchobo, uKhora nendlu yakhe bagwinya ngomhlabathi. Ngobani? Mawubheka uMose wayenomoya ongcwele. Okuwukuthi mangabe uthi wena ukhuluma kabi ngoMose, la kuMose kukhona uNkulunkulu ngaphakathi kwakhe. Usukhuluma kabi ngoNkulunkulu. Usuzenzela isiqalekiso phambi kaNkulunkulu. Yileyo nto ke eyenza ukuthi umntwana noma umuntu abe indodana kaNkulunkulu, ngoba isiqu sakhe sesithathu singuNkulunkulu uqobo lwakhe, singumoya ongcwele. Kulowo muntu ke leyo sezwele kabusha, lithi iBhayibheli usezelwe kabusha. Mayezelwe kabusha ubezelwe usibanibani, ezelwe umasibanibani, ngubabusibani. Kodwa manje useyisidalwa esisha. Manje usengumntwana kaNkulunkulu. And njengoba sengumntwana kaNkulunkulu, ukuze abe ngumntwana kaNkulunkulu kubaqala nezithelo zokuphenduka, ukuthi umuntu avume izono zakhe. Ngesikhathi umuntu evuma izono zakhe, wenza ukuthula phakathi kwakhe noNkulunkulu. Uma umuntu engazivumi izono zakhe, lokho kuthula akubikho, ngoba kuhlala kukhona udonga. Kwenza ukuthi umuntu agcine engabanga ngumntwana kaNkulunkulu, ngoba engabuyisananga nomntwana kaNkulunkulu. And uNkulunkulu uqobo lwakhe ungumoya, ngoba enye ingxenye yakhe ngumoya ongcwele. Siyathola lokho uJohn 4:24. Uthi uNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye bafanelwe ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Futhi ngamanye amazwi ufanele umuntu akhuleke ngomoya ongcwele. And iqiniso siyazi ukuthi liyinkosi uJesu, aphinda akhulume nangeqiniso. Yikho masikhuleka sikhuleka egameni lenkosi yethu uJesu. Lapho masikhuleka egameni layo sikhuleka eqinisweni, noma sikhuleka ngeqiniso, ngegama leqiniso, ngoba iqiniso liyinkosi uJesu. Ngobani? Sizamela ukuthula. Thula phakathi kwethu, noma ukuthula phakathi komuntu noNkulunkulu. Asikhulumanga ke noma asixelanga ngokuzama ukuthula ngokuthi umuntu ashumayele ivangeli noma abuyise izona. Sike sathi ukuthinta kancane kuJakube 5:19-20, noma singasazogxila ke lapho. Kodwa ezinye zezinto umuntu enza ngazo ukuthula. Babusisiwe abalamulayo, ngokuba bathiwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Kusho ukuthi umuntu ma engalamuli noma engadali ukuthula, ukumenza lowo muntu angabi ngumntwana kaNkulunkulu. Ngicela sigcine lapho, bese ngicele uba kuMabasa asikhulekelele ihle. Baba wethu sizulwini, siyabonga uNkulunkulu konke sikuzwile Baba. Sifanele sibe nokuthula ngokusuka umunye namunye uNkulunkulu lapha nawo uzwile Baba. Kufanele abe nakho ukuthula phambi kuwe. Yiwe Baba uyazazi zonke izidingo zethu. Yiwe uyazileka uNkulunkulu ukuthi ilizwi leli lizokhuluma phakathi kwale ndawo